Ngabe nanithathwephi nina abafana bawu? Se yazini manje, shaya ivosho manje, funa ukubona manje uqinile manje, shaya ivosho abathi vosho 1, asiye bani, 2, 2, 3, abathi athi ba bathi asenqumani, ah, athi vosho, asiye baba, asiye. Cha majita, sekwanele phela manje. Ama-push up alandelayo. Sekwanele manje. Shaya push up, shaya push up. Konjani kufanele yazi indaba ngani? Shaya push up la. Sesa sineka kanjani thina? Sesimandletha la. Sesavelelwa. Ishaya manje, shaya push up wena manje. Eh, kusukona ebhedeni la, yazi. Shaya push up baba. Uzamsana nonyawo lo push up. Shaya manje. Shaya. Kodwa majita, Yebo, shaya mashaya. Phansi, phansi, phansi. Phansi. Majita, ningicabangeli majita. Yes. Sekuzoba kahle yazi. Dog yami, buka nje, yazini into ehlezi egqisha inhlaniso ubambe la. Sekuyihotman la ngempela-ke manje ke correct. Indaba muncu nje, dephisa ubuso nje engathi khehle. Into engicabangayo lana, yazi Speed, wezwa. Yini leyo bafo? Ngoba ngithi sinefoni, sine nje mesibhayise lento, ngifuni lento le, buka nje bese ngifunde mesisingisi. Khuluma. Le ntombi yami mfethu, yazi. Angazi noma ngiyithembe noma ngenze njani. Sikushiselile njalo nisaqala ngokujola. Angisho njalo. Hmm? Sholo ukuthi funa ukuthi uyishele yona mfethu. Ngizoyifonela mina le ngane uthi ize la. Mina ngishela. Ya. Ulibona nje ukuthi ithembekele kangakanani. Bafo. Ngibona mina. Mina. Nginemazwi aqinile. What if ngiqoma le ngane? Ingakho nje ngifuna ukuthi uyitheste. Sibone ukuthi uzokuvuma noma izokwenza njani. Mengivuma. Eh, angazi mfethu ukuthi ngenze njani, yabo. Inkinga yami phela bafo, into nje mengivumile ngiyithanda i-proof. Uyayithanda i-proof? Mhm. Yazi nami ithi ngiyayithanda i-proof, ngicabanga ukuthini. Kodwa hhayi, asidlule lapho. Ifonele manje sishayise. Speed hlezi ready. Bamele ngigadele i-ghost. Uthi ngingaqhamuka kwami la, ngangikade ngamgcina ngombona. Yabo? Mhm. Sure. Ifonele manje ibhizi. Lapho nefoni yazi angiyiphethe. Relax, yazi noma yangekhanda right? Ya, ngiyazi. Ndifuna isinevele naphasword. Engathi asondela. Ya, nawe ngiyasonda ukuthi uhambe. Sihambe. Bona ke manje. Le speed jojo ke manje. Bheda lento. Sibedinga nje. Yebo, uMasiperi yakuphi? Hayi, uthe sewucha. But ungamlindi, hlale phansi. Konje ngathi usesoba igama? Luyanda. Oh, Luyanda. Yazi la Luyanda, khona into engisize ngayo, yabo. Azile ukuthi abasiza abantu. Ngabe into ngifaka i-CV yazi la. Faka i-CV. Eh, Nenkampani mina. Cha, unayo inkampani. Ngasho kanjalo, usunayo inkampani, but unayo. Yazi iphi le nkampani yakho? Ile ngaphansi kwena, inhliziyo enothando. So lana sisi wami, ngamanye amagama ngizocela ukukushela. Uzocela ukungishela. Yeah. Uyacela. Phela into yazenhle kuyacelwa kuyona. Hayi. Yebe sashilo ukuthi uLuyanda. Seloko mina ngazalwa ngangihlala nedakhe elihle kanje. Hayi-ke bhuti wami, mina ngeke ngize ngikwazi ukuthandana nawe and I think uyazi ukuthi ngithandana nobami. Khululeka. Ngaba ngaphansi. Ngeke ngize ngikwazi. Phela nginenhliziyo eyodwa, yabo. Ya. Angikwazi ukuthi ngingathanda omunye. Unenhliziyo eyodwa, but inhliziyo yakho ingakwazi ukugxuma la ize la kumina. Njengoba nami isigxumile yami eza kweyakho. Ngeke ngize ngikwazi. Kuyimanje nje inhliziyo yami isijulile. Ayijuli, jule yodwa ngeke ngize ngikwazi njengoba sengishilo. Yazi sami iphoxa kanjani indlela omuhle ngayo. Awufanele nje ngabe ube nelaka olungaka. Ngabe inhliziyo yakho nje uyayiveza ukuthi injani. Kwenye uyayibona ukuthi injani, inothando. And eyami njengamanje isijabulile and iseduze kwakho. Ayi mfethu, yabo mina ngoba wazi ukuthi uzothini nje. Maspera, Sure. Hamba kahle. Ya. Awu ubuyele lapha uyocama. Ya. Hayi. Intombi yakho le mfethu. Ya ngeke. Ingixela intsombi la. Ithini la? Hayi intsombi sihlale baphica-phica na mfethu yabo. Nanekwane mfethu yabo lento le hayi. Ngawubhoreka awubhoreki la mfethu. Ya Ubhoreki. Buka phela Maspera mfethu. Ngiphuthumele esitolo yabo lapha e-fast food khona i-order engishiye lapho. Oh, hayi kuleka. Ya mfethu ngiphuthumele ngisho ngihamba naso leso. Uzwaluka kahle-ke nawe. Ngiyabonga mfethu. Ngabuya ngcono ba kodwa ngaphandle kwakho. Oh. Ngcono usanconywa yimina uma usunconywa abanye. Oh. Eyi bengithi angizobonga lo ngokuthi ngixolele. Yabo nje ngisesene-stress nje esikhulu kabi ukuthi wena ngeke uze ungixolele. Ubengeke phela ngixolile awu nami bese ngikukhumbula. Oh. Chitha isikhathi nje nawe kade ngakugcina. Cha kumnandi nje ukuhlala nawe. Bona nje uma sihleli kanje ngikhumbula iy'khathi ezakudala. Sahlala kamnandi. Ngakho khona lesipoko esiwuthemba. Oh ngiyakuzwa-ke. Hayi phela nawe kumele wenze sure ukuthi awaphinde amaphutha enzekile. Hayi ngeke ngize ngiphinde ngoba yabo nje ngikhombisile ukuthi siyabona. Ngikhombisile ngempela ukuthi nje ilo muntu lo ongathutheleka. Hayi bo. Oy bubhuti. Nathula manje ngoba sekuqhamuka mina. Hayi bo. Kwenzakalani ngawo? Ikhaphu lenzima yinini? Speed Jojo. Correct wacala. Hambani. Hamba kahle. Mfethu yabhora namhlanje mfethu ayile ngishaya kanjani. Lapho nabantu abekho esingababamba inkunzi. Yiba ngibhorekile, ngiphothekile kahle kahle. Manje ungitshele bosungithumelani ngoba phela ngiyile kuloya mama ongithume kuyena. Kuthi ayikho i-order nje oyifakile wena. Hayi ntana yami, siyazi delete noma kanjani. Ngisafuna ukuqala ngibheke, ngimphendule, ngimgoqose weqanda mfethu le ntombi yakho yabo. Ngimbhethe kanjani but hayi kanje isiphethe. Manje ugcina ekutheni-ke yena. Cha mfethu khululeka mfethu yazi njengabe mfethu akuthanda mfethu. Kutshini uyangitshisa nenhliziyo yodwa. Ngiyithanda umngani wami, ngiyithanda umngani wakho, shuthi uyithanda wena. So iphelele kuwena, ingane ikuthanda. Kodwa uma yilo flop lento. Ya. Ekuthemba ke futhi. Anivumi ngani? Hawu siyabonga Nkosi yami. Wena sizoqhubeka nalo mkipito lo. Ya ngizoqhubeka naye. Thula wena. Thula wena. Thula wena. Hayi bo. Akufanele songabe uyangiphendula wena. Thula, thula. Xolisa sibaba. Yazini wena futhi kufanele ungizamele intombi namhlanje. Andawazi ngizotshela ubaba ukuthi lo uyajola. Awungayenzi leyo nto bhuti. Ungayenzi-ke leyo nto. Sokuzamela bhuti intombi. Ehlisa umoya. Usungahamba. Usungahamba. Yongangixoshi-ke wena. Okugcina futhi wena ungakhulumi. Hayi, usungahamba sibaba. Wena njalo hlangana ufuna intombi. Awusohlangana ungasabi, ungasabi. Sekwenzakalani ngobhuti wakho? Eyi angimazi nami, uyamazi nawe ukuthi unecuthe enjani. Ngathi kuzomele nginyamanyane kancane ngoba engathi hayi yabo nje njengoba esengibonile. Kumele usheshe ufike kuqala kunaye endlini. Ya. Sohamba kahle-ke zokubona. Lapho bese ngithi ithathe wena-ke cabanga. Ah, relax ntwana yami. Mina mfethu angisiyona umjolo. Ithi wena siyazi le dibe esenzile. Phela mina lapha sine break code yabo. Se break code kumele siyi break it down yabo lento leyo. Yaqala ni break code. Uzoyishela i-crush yami, uyishela i-ex yami, uyishela intombi yami. Ya, nazo. Ne break code lapho nawe udome simfake lento leyo mfethu yabo. Sina nje into emele siyenze eish. Eish namfethu eyamfethu kuyatha ngizama mfethu angitholi manje yabo. Ya. Manje ngicabanga ukuthi mfethu ngibuye ngibheke enye mfethu ngeke baba. Mhlawumbe ngicabanga mhlawumbe sevakashile yabo kunamaholidi lawo. Ya. Mengithole intombi ngeke mfethu. Yabo lento yakho ukuthi uzobe ungithunga ngiyobheka intombi yakho, angiyithandi leyo nto. Ayithandisisi kahle mfethu. Kanti mfethu ngikhekhe kabi mfethu, mangicabele ngithunywe wena, ngikhekhe kabi phela mina mfethu akangazi. Naku nje nawe ungithumile ngathumeka, angazi noma ngiyingane yini. Akhululeka, ngeke ngitshene ngifuna ukuthesta. Yabo ukukhohliwe mfana. Uvusaphi-ke lo? Hhayi owami loyo. Yazini mfethu angasikhathi behlala mfethu. Ngisabheka into iyashisa. Noma sobheka inkunzi awusibambe abantu. Uyaphi sami into esiphuzwayo mfethu. Hey. Abantu esobabamba inkunzi. Okay. Ihe. Awasafiki labantu manje zishaphi. Noma ngazi ngoba phela bathule. Isikhathini nabo mfethu hey. Othi sibheke yazi. Hey u3 na cabanga manje. Hawu hawu. Lokhu isiminini la mfethu labantu. Lutho ukufika. Eh. Uzobheka ama message la mhlawumbe bakhulumile uthi indaba bengezi. Uyaku-check-a u-check-e ngempela. Awu, akho message ke la cabanga. Basho ngokuthi bathule nje. Awekho amakholi, akho message lutho cabanga. Eh, nale nkabi yami angiyazi shoniphi, inkabi bengihamba nayo. Mina ngicela siyikhansele le nto ngoba phela ngeke sikhulume phela siba u-2. Hayi kade singayikhuluma mfana hey. Hayi sobize nge meeting ngelinye ilanga kuyacaca. Hayi, ayisho ukuthi mesibize lokhuze. Ngeke. Sanibona. Ngiyaphila. Emkhaya ngiyabuya emkhaya. Ngibuya emkhaya. Sodlala isolini. Hey. Hey. Sanibona baba Makhosi. Hey, uphile yafana. Ayikaphileka baba. Hey. Usengani kimi mfana? Hey baba ngisazocela usizo oluncane baba. Luphi lelo sizo? Leli lokuthi ufuna ukuqinisela igceke. Engathi uyazi baba engihlushwa iy'lwane lapha. Hlushwe iy'lwane. Cela siphume mfana wami kwimanje mfana wami cela siphume sami sekuzona. Ayikho inkinga baba Asiphume singaya baba mfana wami. wami. Asiphume mfana wami. Hey. Hey. Siphume mfana wami. Ungibambela la into zamacansi. Yebo baba. Hey. Bela eceleni. Hey. Hambe mfana, hey. Ngizwa ngaphakathi mfana wami legcili lakho. Hey, bakufaka ikhonkwane mafethu. Hey, bakufaka ikhonkwane mfana wami. Hey. Hey, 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 bakufaka ikhonkwane. Hey. Uthini? Athi khona imali, khona imali. Abathi ayiphumi makhosi. Usuphulila kithi. Ugesi uyaphansi man. Obaba soke phansi man vosho baba. Evosho baba. Eba ngiyakhuluma vosho baba. Sipho fesenzeni Vosho baba. Sebenzi la wena. Senzeni Vosho baba, vosho baba. Senzeni bafethu. Baba wena. Bastard. Mama, yaphila. Ngiyaphila. Eh, uza ngoba igama lakho? Anele. Anesibongo? Wamkhizi. Eh, ukhabazela. Angunjabulo mina igama. Isibongo kaShandu. Eh, ewazamuhle ngane yakwethu. Kodwa khona umfana wakutshela lokho. Khona nje umuntu wakutshela nje ukuthi wazamuhle. Baningi. Baningi. Angiyabona, ngiyabona. Hey. Hayi kodwa ke akusenani. Mina ngizongokwami la ngane yakwethu. Ngizokwami. Ngithe ngikubona udlula nje inhliziyo yami iyakhetha wena. Ngikuthandile impela. Kodwa sengisaba ngokusho amagama ngoba baningi ngiyathi baningi ngempela abafana abadlala engabe kukhohlisa bekutshela ukuthi siyakuthanda. Kodwa mina ngiyindoda yakwethu. Angibhiliveli kakhulu emazweni, ngibhilivela ezenzweni. Ngisafuna ukukhombisa indlela engikuthanda ngayo. Angazi noma ungathini mina ngane yakwethu. Ngiyayizwa ukuthi uthini bhuti wami and ngiya-understand-a kodwa ngathini angeke ngikwazi yabo. Hhayi ayikho inkinga ngane yakwethu. Soza kule ndawo songikubonela. Ngiyabonga. He phela bafethu ngixoxele indaba la. Ngisazi kodwa nje kuney'nsuku eziwu-2 ey'dlule. Hlangana yabo ongangibuya esitolo ngihlangana nomunye umfana. Angazi ukuthi ubani lo mfana igama lakhe sengilikhohliwe nje kodwa angibize ngihambe ngiyekeni. Ngithi uma ngifika, oh uThemba. Hey! Lalelani phela, hayi ngihambe ngiyekeni. Athi azamahle wamalips ami ayathembisa ukuthi nekhekhe lami ngathi limnandi. Ngasho ukuthi he lo mfana uthini manje? Uthini? Washo ukuthi bona ngifana bengijwayela kabi. Uzothi ikhekhe lami limnandi ngokubona nje ama-lips. Mina wavele wangisa endlini yekutshela ukuthi ngafika kanjani endlini yakhe angazi nami. Ngathi usho mina. Waqeda wangafuna futhi ungiphelezele. Nami, same thing. Shuthi Ayibo mina wangishweba. Same thing. Waze Ayi, nami waphatha ngisho ngishwebile. amakhekhe. hayibo. Qale ngaliphi ikhekhe leli elikumina noma lawadliwayo. Ngathi mina Hayi bo ngabona lo mfana. nalo bhuti. Hey, hayi. Lapho inini yakhumbula lo mfana lo la besahlangana nabo abawu-three endleleni. Lapha ibhamu. Hawe. Mana. Hawe. Ungasachaza sisi. Nasenibanje inkunzi. Sacishe sachama, sacishe sachama. Ngathi lesi Laba sibawu-three. Sisazamela bo sakhuluma indaba yalo benodola. Ya nodola wakho ayikhona. Siyahamba sikhuluma indaba yadola yabo. Aqhamuka udola uma eqhamuka uqhamuka nabo labafana bawu-two yedwa. Ey mshana mfethu, Thini Bram. mfana, wena? Mfethu nginenkinga la mfethu. Ithini? Kade ngikumakhosi mfethu ngifuna lento yokulungisa umuzi mfethu angithi yazi ukuthi ngihloshayelwane laphaya. Mfethu ngiye kumakhosi ngikhulume naye lento. The mfethu siphuma amakhosi sesekhaya mfethu. Mfethu ngihlangana nabanye osikhotheni mfethu engabazi mfethu. Yalabo sikhotheni badalani. Wenzani? Mfethu basiguqise nomakhosi bagoqa ifoni yamakhosi. Kuthe ngaleso sikhathi besagoqa ifoni yamakhosi ngabe ngiyifaka mina bram ngidla phansi ngibaleka bram ngoba ungibona nje ngila. Abafana abawu-two. Abawu-two mfethu. Omunye ubeshaya into ebomvu, lo munye angimnakanga mfethu kodwa ubesiguqisa. And futhi le ndaba le mfethu ngifuna siyilungise Hayi bram. khululeka nje ami isazosukunyelwa. Amale sisukumele le Izosukunyelwa ndaba leyo mfethu. ndaba. Khululeka ungasabi. Ngeke ukuthi ngafika abantu la elokishini mfethu bezoyidalela. Uhamba mfethu, nomakhosi? ikhona, mfethu. Bengihamba nomakhosi nje ami. Hayi bram Ubaba futhi uNgwenya hayi. walapha phezulu. Hayi kusazoshuba nje ami Kusazoshuba, yazini. bram mfethu. Ngizokubamba nje ami. Hayi correct mfethu. Correct. Bathi nje bathi asikhetheni kwizinto eziwu-two ukuthi Siyabaqoma noma basibambe inkunzi. Mina khona abangibamba inkunzi ngibona nginafoni nje ibona. Bawu-two. Mhlawumbe ibona ngoba kade bephethe ibhamu. Baba Ngempela. Mhlawumbe nje phathi ibona. ibhamu ke lo. Kade bephethe Phathi ibhamu. ibhamu. Shuthi ibhadi lakho-ke lokuthi Lapho hey nganga Shuthi hayibo. kodwa kumele simhlanganise labo. Simhlanganisele imali evoni. Eh, bafethu Ngempela. Ngeke phela Hayibo. mfethu chomi phela. Hayi lo. asithi senkingeni kodwa hayi Yibo. ke ke lapho izolo Labafana ke ababhizi nje. izolo ubani uMasiphere ya uMasiphere ngihlangana naye sisi mayefika lapha ya yazi ufika uthi owangithi ngathini ngathi ngizomqoma ukuthi uyeke ukuphatha isibhamu nangempela ubaby boy ngithi thi ngiyambuza ukuthi kwenzakalani ngendaba yesibhamu manje pho usiphethe kodwa utheni uthe uzosiyeka ngoba uyangithanda. Cha phela ngimtshelile ngathi akasiyeke uma uthanda mina uzosiyeka isibhamu. Athi yena hhayi uma ukuthi uza kumina uzosiyeka uma engekho umuntu uzosiphatha. Ngithi mina ukusiphatha nje impilo yakho yonke nje fanele usiyekele boy boy ngoba mina nawe sogejana. Naze nasenkingeni guys. Hey bo. Asashayini wokubafethu something ngala esitolo. Indaba yayo labafana beyibhamu. Awu, sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila nami. Eyi, ngabe usisi uyafika endaweni? Ya ngiyafika. Ish, ngabe uba igama lakhe kombe? Anele. Oh, hayi, Anele, lazi lakufanela igama lakho. Yazi kunento efuna ukutshela yona la. Yabo la kule ndawo le kunosikhotheni babambana inkunzi. Manje la ukuze uzovikeleka ungabambeki inkunzi, yazi ucabanga senza kanjani? Kunomshana wami la yabo. Manje umshana wami uyasho ukuthi kwakubona manje uyakhala nawe yabo. Manje bengicela bandla ukuthi hlampe unike umshana wami ithuba ukuthi ekwazi ukukhuluma nawe. Angakutsheli wabo umshana wami zaze zaqonda izinto ngizokuvikela. Ungasabi. Bengashesha ngoba isikhathi anginaso. Ngilinde umuntu la. Ayikho inkinga. Woza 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 woza. Mshana wami sekulele emagameni akho la uthi wenze njani. Mina ngizobe ngibicelile. Sawa. Njani? Ngiyaphila. Ngisacela izinto wazi ngabe waba igama. U-Anele igama. Anele. Isibongo NgwaMkhize. NgwaMkhize. Hayi mina igama lami kunguNkanyezi, isibongo akwaNdawonye. Ngathi khona amagama amabili enhliziyweni yami. Eyokuqala ithi uyangithanda, isibili ithi awungithandi. Noma kungase kuthiwa uyakhetha nje enhliziyweni yakho ungakhetha liphi? Yo, ngazi mfana. Wena ubona ngifanelwe yiliphi? Mina ngibona sengathi ufanele lutho ngikuthanda. Khathele ba namhlanje. Uma ulambile? Hayibo ngilambile lapho ngigcine ekuseni kabi kodwa kwade ngidle ipharishi. Ngagcine ngikudla ngalokhu. Mama ngiyaphila. Kuyaphila ntwana. Ngiyaphila, ngiyajabula ukwazi sami igama lakho. Uluyanda. Uluyana. Uhlala phi Luyana? Ngihlala ngala ngezansi. Ah, mina ngumshana-ke owaziwayo. Awakwazi ukuthi ngumshana? Cha ngingakazi. Uyafuna ukwazi ngaye? Hayi bengingasiboni isidingo kodwa. Ngabe ngiyalingwa manje, ngabe ngiyalingwa manje. Ekuseni kwenzakalani la? Yazi sherami leyo mina kanje wena slide. Kumele nentombi yami. Mfethu hlehle laba bese. Mfethu hlehle la yes. Ewena nje kancane yes. Mfethu, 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 mfethu. Ima. Yasini. Angibazi. Indaba ezoba ngistress la. Ongije kancane yes. Ongije kancane force kwena. Hlehla la. Sex. Sex. Sex sola. Sola wena. Khuza umqobo manje sola. Hey la fox la swanda nina personal. Hey bamngashoni ini, yakho bamngashoni wena. Hey fox nina man. Bastard.